alazi ekhaya ukuthi lo futhi ngezwe kanjani abantu nami ngibuka ukuthi ngiyabuya kanjani ngibuka nje ngazi ilo umuntu osisokholelwa ukuthi umuntu osifazane kumele abe housewife angasebenzi ukusebenza indoda kuphela ngathi nje le nhlobo le econtrolanayo kakhulu. Yebo, akunjani nisaphila, yebo siyaphila, nathi siyajabula maniphila, sibonga ukubonana, inkosi izinibeke sibonane futhi. Nakhiya kwakuhle kwethu. Sawubona umbukele emakhaya ngikubikelele lapho igama lami nguSinengwa Kanene, intokazi yongema uMadlokovu, Ntusi yenkomo, ugoda limnyama elihamba libahila amancina namaqakala. Wena sithulisa sengwena esingasonotha kumuntu. Madlokovu ngoba nasentendeni esandla uyenela. Ngikwamukele kwesinye isiqephu I have a crush on you. Namhlanje ke sisendaweni yakwaNgcolosi sohlanganisa abantu ababili abathi bacela ukubandakanyiswa kwezothando. Ubhuti uMzothula Shembe usibhalele wathi kunembali ayibonile ufuna ukuyixosha. Sathungatha sabheka sebese sothola kumbiko ovele inganeni sithema siyithuma ingane zithi ngathi intokazi esizengayo ilapha emfuleni. So njengamanje mina nawe siyahamba uzongithola ngiflow memlanje. Awqoqoroqo ungilandele ke ungakhohlwa ungilandela nasenkundleni zokuxhumana iSelect Africa TV yonke indawo. Njengamanje siyahamba ke semfuleni siyababona asambe. Ngiyabingelela babukeli emakhaya igama ngingumzothule ngwakashembe. Insizwa ke enhle kunazonke izinsizwa eNingizimu Afrika le ngaphezulu kwami impela ayifakele egini ngoba kusuka ngempela sekonakele kusungasebona ubuhle lokho. Cha ngithe angibhalele la kwiSelect Africa TV ngenxa ukuthi abantu ke engibajwayele futhi engibazi ukuthi banohlelo olukanje bantu sibuye sisebenzisane nabo lapha nalapha. Kodwa ngithe angibhale ngoba kukhona imbali engiyibonile igama lentokazi uKhanyisile Fakazi ayilentokazi madoda ngishada ingdom phula amathambo. Yabona lento engiyishoyo ngifuna ukuyitshela yona ngqo yazi ngiyayilandela einkundleni zokuxhumana ngiyazama ukukhomenta ngiyayibona ukuthi ayinginaki kodwa ngithi izonginaka namhlanje ngoba sengitholile ukuthi ingakuphi namhlanje. Alright Mzothule intombazane le uyazela kuphi einkundleni zokuxhumana wazi uhlangane nayo kanje bukhoma ngaphambilini? Impela angaze ngiyibone bukhoma kodwa ngokuyilandela ukuthi hayi ikivakashelephi ikifikeliphi ngiyazi ingakho ngithi cha namhlanje ngoba ngiyazi ukuthi ingakuphi angithathe nina sondela ngoba into engiyifunayo kakhulukazi ukuthi kube nobufakazi bokuthi angidlali ingakho ngize nginama camera kuyona ukuze ingasho ukuthi hayi leli bhunge liqhamuka kanje liqhamuka lizongishaya cha angizeli kuzoshaya la nobufakazi nanka ama camera ngihamba nawo. Unobufakazi entembini yakafakazi. Yakafakazi. Okay manje ngoba uyazele enkundleni zokuxhumana kuphela uzothini mayifika la intokazi ayisiyo lento osukuyibona ezithombeni kwaphela amafoni esimanje manje amakhalekhukhwini bamanje bayakwazi ukuthi bekushintshe bekwenze ube ucream umuntu bese efika la kuwena mhlawumbe sekungathi amasi nyana uzowenza njani mawukuthi lento wayibona lembalo wayibona einkundleni zokuxhumana akusiyo le uzoyibona namhlanje ngoba ngithi ngiyokha imbali intokazi ke kuthiwa idlula ngendlela mawufika uncoma kodwa ngiyacabanga ukuthi ngizofika kuyiyona lento engiyifunayo ngoba ngiye ngaqhathanisa ngathi ukulandelandela ngezwe nabanye bethu kuyibababaza abangakhona la siya ngakhona ingakho ngithi cha nami ake ngiye ngoba baza bukhoma nami ingibone bukhoma futhi ukuthi angidlali ngingathi mangikhomenta lapha ngithi impela ngithi izongena nayo lapha iphendule kule comment yami ngibona ingaphenduli ngithi kubiyazi yona ukuthi hayi impela kuthiwa into abayihlangana kodwa abantu bayahlangana siyohlangana namhlanje. Alright ke ngifuna nje ukuthi ngiconfirm intokazi nje basize la uzocela ubudlelwane kozothando. Yebo. Alright asambe ke siyibona intokazi isivumile at least akufani ukuthi sila kusho ukuthi kunomnyakazo omncane ongawujabulela so asisukume ke njengamanje siyibona intokazi le othi uzengayo. Alright ke mbukeli njengamanje sibangise kwaNgcolosi siyobheka yona intokazi yakwaFakazi. Isivumile ukuhlangana nathi ake sisithwe siyayibheka ukuthi into yakhe into kaShembe izohamba kanjani. Landela. Sawona ntokazi. Yemsizindani. Ngiyafundani. Happy. Angikuphazamisi but akube kuwami. Ngizokukhipha ikhampani basho njalo ngesikhathi. So igama lami nguSinengwa Kanene ngirepresenta noma ngimele uhlelo okuthiwa I have a crush on you. Njengoba ngilana nawe uyazi ukuthi kulobhuku sibhalele kwathi ngingathanda ukuthi axhumanise nawe.
njengoba sila sobabili kusho ukuthi vele kade sivumile ukuthi uyathanda ukuthi umbone kubhuti ongenani ukuthi ubani. So ngicela nje kafushane before siqala wazisa ababukele emakhaya mhlambe into kwazi ubani. Ngokombiko kabhuti esiwutholile kuBushembe ushilo ukuthi size uKhanyisile wakafakazi. Uthe ubona imbali ufuna ukuthi ayixoshe ayenze yakhe ayifake engadini yakhe ayinisele ayichelele ayinakekele. Kodwa ke ngezela nje ukuthi umbukeli azi yena uthoma isitshela wathi uKhanyisile umlingisi uKhanyisile futhi ubuya dance. Kodwa ngicela ukuthi size ngawe ke. Okay, igama lami Khanyisile Fakazi. Lokho kusho bhuti kubona ngempela ukuthi i-research yakhe yenze Ngishayile kahle. ne. Yeah. So uready ukuthi umbone ubhuti ukulungele lokho. Yeah, ngiready. Mangabe uthola nje umbiko ukuthi khona umuntu othanda ukuthi akubone ukubhalela ohlelweni kumabona kude. Lokho kufike kanjani kuwena? Ngifuna mama ngicela ngathuka yibo. Oqala nje ama-social media ngiyabaziba abantu. Mhlawumbe ngibaphendula nje mekwenzekile. So nje Ushilo ukuthi uke wakubhalela ku-Facebook kuma-DM nakuma-comments uyavela and wena wingendaba yakhuthulele nje uyambuka. So umuntu ongamazi ngoba kusho ama-DMs awabheki nama-comments awabheki okusho ukuthi lo muntu osize ngayo la namhlanje awukhohloka. Yeah, ngikhohlo. Yeah. Okay, wena ngokwakho nje mangase kuthiwa ngikulethela indoda manje ungathanda ukuba indoda enjani nje? Types yakho uthini types yakho? Ngithanda ukuba like ubhuti right oclean othandayo osazi istory sakhe nje omude nje oyidark nothoma yellow bone cha. Ubhuti uyidark ubhuti sokusho ukuthi mabili amabhokisi akhe bathikile already. Into akazithathiwe isikhathi sihambele phambili nje inebabazi la lutho. Iyangichaza lapho. So uwasha wedwa my sister kapho sisi bakho abangani bakho ingane zakini abashana. Bavakashile ngithuthi kwamaholi bavashile so mina ekhanyisile ngedwa. Kodwa ke lokho sekuzophela ngicela usizoba nebabazi lakho manje likhaphayo uma uyemfundeni uzowasha la. Ngiyajabula lokho. Oh uyabheka vele nawe. Yeah, ngiyabheka vele nami. Oh okay. So soon sobe sesigqoka itopes. Sabona khona ungasheshe ujabule sobona siqale sibone iqala. iqala. Ukuthi ngesithemelo be positive. Ngiyazama. Sengayilethe insizwe sokulungela ukuthi manje. Yeah, singaletha. Right. Ukela lapha ekhaya ngiyolanda isiza ke njengamanje futhi wakaShembe uyena kozenzela la eFuleni la emlanjeni ezeyikhulumela nemama lakhe athi uyalifuna athi ufuna la eFuleni. I'm nice umuntu wakhe wena ungayindawo yimo ohambayo ngiyolanda ufuthi buya naye sile la sobuka abantu yazi mina ngigeneration manje ngi2K ngangingekho besahlelana eFuleni. So yonke lento eyenzeka la iyangichaza ngoba ngicela nqa namhlanje ukubona abantu besemlanjeni. Nkosazana Mhlophe. Ngiyaphila. Ngikhona. Ngiyacabanga Nkosazana usuke wezwa ngensizwa elokhu ehla inyuka izokubheka la. Sesike sathumela nje izingane lokho eyifika nokuthi nami ngize ngasukuma impela nabhala balela laba baka online TV ukuthi cha angifike qathatha kuwena njengoba ngifikile. Nkosazana usinenhlanhla ngithi. Hayi, umuntu Khanyisile. Oh, uKhanyisile. Hayi, abengisho lo Nkosazana. Awubuyisho. Bengisho lo bengeke phela ngakhuluma into kodwa egcineni ngazi ukuthi kulandela abani. Bengisakuthusa nje ngikubona ukuthi ngiyakuthesta ngikubuka ukuthi umuntu kanjani. Nkosazana bengisacela uhlale phansi ngoba ngize ngodaba olujule kakhulu namhlanje. Hayi ngiyacela nje. Ngiyabuye bashingisa ngimele nje uzongihlalisa phansi. Cha ukucela nje Nkosazana ngoba nje ama-minute nambala 5 minutes. 5 minutes. Now call 5 minutes wakho. Akusenani ngizozama ukunqamulela. Khanyisile. Ngike ngakulandela lapha enkundleni zokuxhumana kakhulu. Khona ibhungu lakaShembe elijwayele ukuvela lapho umzothule eShembe. Ethi uzama uku-inbox lapho ungaphenduli ngiyeme ngenze yonke into. Imina ke leyothizwa ngazi ukuthi ukunakeni. Okokuqala baningi abantu aba-inboxayo Nkosi yami anginaso isikhathi soku-check ukuthi ubani nobani. So anginaki futhi abe ngiqamba manje ukuthi mhlawumbe ngiyanginothisa. Hayi ngiyabonga kodwa ukuthi itholile namhlanje. Ake ngibe mfishane nje mina ngumzothule bakaShembe isibongo. Ngikhulele eMtuba ngahlala nala koNanda. So okungenzeka ukuthi ngibhale
okubalekile ekutheni ngibize iSelect Africa TV isekutheni ukuthi ngibe nothando lakho ngingakwazi ngakaze ngikubone so engize ngakho nje sekutheneni ukuthi kahle kahle ngize ngokuthi mina nawe egcineni kumele sigcine sithandana uyayibona lento sakha umuzi kaBaba kodwa ke kuningi esingaxoxa ngalokho unkosazane yena udabukaphi Mina ngithanda isibindi sakho mfowethu wathi usukela usuka khona ehamba ibanga elingaka uzothi ungathanda nami isibindi sakho yo ayikho into abengayenza nkosazane ngokusuka ngidabuka emlazi emlazi ngikhulele khona uma bani mafakazi ngisuka malume oh nginakusisa lapha mangilandela ukuthi hayibo mafakazi kanjani ngoba phela izintokazi kaFakazi angizazi ukuthi idabukaphi kakhulu masilanda umlando waso kodwa ingakho ngibuza ukuthi udabukaphi kodwa ke mothi udabuka emlazi ngeke ngisho lutho mina emlazi ngazi emakhaya isedweni oh emaphepheteni hayi akukubi kakhulu singahamba sibuye khona ngoba sikwazi ukufika nala lana kuvakashelephi ngoba phela masizwa ngala kuthiwa izihlobo la ufikele khona sase sithi cha asithathele lithuba usukuvakashe emuze ngala no la ngize ka antu amadoda bakababa yeah hayi kuyangithokozisa kodwa hayi ukuthi bebekudayisa labantu besitshela ukuthi ungakuphi kahle hayi bebengidayisi bebengidayisi okay kahle mina ngize ngothanda ngazi ukuthi uyalazi uthando uthola ukuthi abantu baqala lapha social network ukulandelana khona mabesuka khona kuma social network begcina besekudlelaneni manje uphinde futhi buqhubeke ubudlelwane manje awukho umfula futhi esiphuza kona noma esithi sonibamba kona noma sonilandela kona ngoba impompi iseyidlini komlazi manje yona ke social media singena kuyona ukuphulula manje nawe uyakholela kulento leyo ukuthi abantu bathola lempela ku social media baqhubeke nobudlelwane bube right ya ngiyakholela kona ngoba phela okubalekile ukuthi intombi uma uyithandile uyayilandele uyayibona leyo nto uma uyilandela if ulandela intombi engeyona lendlela leyo noyibone ngaku social media hayi ngeke bengiduse abantu ngoba kuba khona nabantu engengibuzisise kubona ukuthi uphila kanjani ngoba ade bebabaza nalaba ade silokho sixhumana nabo ngasese ngoba wena impela ngayicela inamba ngancama ngiyicela kwakhona lapha kuma inbox so angiboni ukuthi bangidusile mina sengayicala labo mina ngiyakethemba wena ngikubuka nje uzothile umuhle kuma nje ukwazi ukuphuma uzowasha emfuleni ngiyazi ukuthi isimo salendawo ufikele kusona usijwayela kodwa mhlambe uzosijwayela nawe ngokuhamba kwesikhathi kodwa kubonaka ngathi usijwayela no angisijwayele phela uthi phela kusuke kuphoqa mengi lakho sibesisho namanzi indawo yangala so okay Nkosazane mangathi ngiyakuthanda ngifisa uyovusa umuzi kaBaba ngithi nginenhloso nawe ngoba ngisho kumanje ikuphi ongangibuza kona mhlawumbe ufise ukwazi kumina ukuze kube lula nje ukuthi sithi singena kulolo daba kube sekucaca ngoba ulazi ukuthi ngize ngalo ikuphi ufisa ukwazi ngami okusangimangazile ukuthi uzofuna uthando kumuntu ongamazi okubona ku social media into futhi wena isome mina unaso nokuthi yonke into oyibona ku social media uyayikholwa oqala angazi ukuthi ngaphendula ngithini shothi lento ozenza ku TikTok ngingakholwa izona no amavidiyo ngiphotha ku TikTok I feel futhi la suka silokhuna sinela khona yebo yeah ngithanda yona leyo nto phela khona izinto ezingidonsayo wena mase uyabheka lapho ukuthi ufuna bani uthola ukuthi ishaya ingoma ngekathi besho ukuthi hayi ubani mase ngiyabuka ukuthi okay lentokazi ngizoyilandela ngikulandele engagcina ngafika la ngithanda umuntu kanjani wena mina ngithanda umuntu onjengawe nje ngoba ngikuthandile ngithanda wena kodwa okubaleke kunakho konke ukuyiphatha kahle ozokwazi ukuthi emelane nezidingo mhlawumbe zasekhaya ekwazi nje ukuthi ziningi izidingo zasekhaya zomuntu esifazane ngiyibona lonto ziningi uyazazi ezinye ngoba phela izidingo zami
ezasekhaya ezisuke zikhona egcekeni njengomuntu uyalazi ekhaya ukuthi lo futhi ngezwe kanjani Abantu nami ngibuka ukuthi ngiyabuya kanjani. Ngibuka nje ngazi ilo umuntu osisokholelwa ukuthi umuntu osifazane kumele abe housewife angasebenzi ukusebenza indoda kuphela ngathi nje le nhlobo le econtrolanayo kakhulu. Hayi akwena wedwa ongabeka lokho mhlambe ngendlela engibukeka ngayo kodwa engikwaziyo ngawe ngoba ngenze i-research kancane ukuthi kukhona okwenzayo kakhulukazi kwi-drama yabona into ekanjalo ngeke uwenze i-drama ufunda mase ngithi mina hlala phansi ungayenzi ngenxa ukuthi ukulomkhakha uzongi-understanda mina mangithi ngiyahamba angibuyi noma ngithe ngihamba ngibuya mase ngithi sekungena ucingo elithi angiqhubele phambili shothi uzo-understanda wena uyayibona leyo so ngifuna umuntu ozokwazi uku-understanda nami umkhakha engikuwona Mina nginokwenzeka ukuthi ngihambe for 11 months ngiye overseas due to umsebenzi engwenzayo. Wena uzokhona yini ukuyimela leyo mpilo leyo? Hayi kuyodependa ukuthi sixoxa kanjani ngoba phela kubalekile sivusa lapho sekadependa ungifica ngiyenza i-art ngithi uze kumini wazi ukuthi ngumuntu ophila kanjani wamane sekumele depend ngoba la khona sengizolokhu njani empilweni yami hayi angisho ukuthi kuyodepend phela makuwumsebenzi kubalekile ukuthi ngikuhloniphe lokho nami kwesinye isikhathi ngikuthatha sabo ubone indlela engisebenza ngayo kusho ukuthi nawe kwesinye isikhathi uzongithatha ngibone indlela osebenza ngayo mhlawumbe kulo 11 months u3 months nginawe mhlawumbe ngale ngibuye ngikushiye ngibuye ngeke ngibe kodwa makuya ukuthi siyavumelana ngakho konke ekutheni ukuthi kufanele ngihambe hayi ukuthi sivumelane la kwezothando ngoba kahle ngingawuvusa umuzi nawe mina angiboni kuyinkinga ukuthi singavusa umuzi nawe kodwa akuvamisile ukuthi umuntu akholwa into ekhulumayo okwamanje vede ngithi usafuna lesikhala vede enhlizweni yami noma kumina vede ungasho zonke indlela ezongenza ukuthi ngihehe ukuthi no man uzo-understand noma kuthiwa ngingenela ikholo ngo-12 ebusuku uzo-understand khambe isikhathi kona le ngqina yami ehlangabezana nazo ukuthi angisafune wena usufuna ingathi othi mina angikho ready njengokuthi wena usukulungele ukuthi nje uvusa umuzi wakini sothi mina angakabi sesigabeni sokuthi sengikulungele ukuthi no sekuyovusa umuzi wakini simisa kanjani ke lapho hayi kancane nkosazana kancane nje yabona othandweni mina engiyifisayo nje yokuqala ubudlelwane bami nawe 1 okwesibili ukuthi thina ke senze njani kulesigaba esikusona mase sibuka nathi ukuhamba kweminyaka ekuthenini ukuthi asithi senza izinto sicabange iminyaka yethu ukuthi ngoba sesikule minyaka vele iphupho labazali ekutheni ukuthi kugcine imindeni ihlangene noma kube khona okwenzekala ngempilo yomntana uyayibona leyo nto okuyinqubela phambili okusho ukuthi mina ngoba ngifisa wena ekutheni ukuthi uzovusa umuzi kababa ekhaya bazi ukuthi kukhona umakoti fa iqale lapho ukuthi bazi ukuthi kukhona esengihlikisana naye okuyena umakoti walapha ekhaya uyayibona leyo nto ufike nje uzokotiza awubuke nje ufanelwa naye iphinifa uyayibona leyo nto ufike lapha ekhaya ufaka iphinifa uzokotiza emva kalokho ngokuhamba kwesikhathi sibone sixoxe nabantu abadala ukuthi senze njani befike onapa abakhongi kahle yami inhloso ukuthumela abakhongi befike kini besazi nathi ukuthi cha mawuphuma uyapi hayi ukuthi kube ekwampunza idlemini yayibona leyo nto ngiyacabanga since uthe ne-research wenzile awe ukuthi khona ingane enginayo vele hayi ayikho inkinga ngiyazi ukuthi umntwana unaye ngoba nami abakhona abantwana uyayibona leyo esidini lawo cha bakhona abantwana asiyibambe lapha ekutheni ukuthi bakhona abantwana nkosazana wayimfihlela abantwana bakuthi bangaki angifihli hayi ngoba ngifihla ngiqala lapha indaba hayi lutho imfihlo shuthi kuzoba nemfihlo throughout Hayi, bakhona. ngiyadecide noma ukuthi ngiyakufaka noma ngiyakhipha bakhona abantwana ake ngithi abantwana bathathu Ngicela semgwabaza indaba zenu ngikwabaza ukuthi abantwana bathathu. My sister khamba kanjani? Akhamba kahle siswami Khamba kahle. yebo But khamba ngendlela othi uqohlele ngayo. hayi impela besaxoxa ukwazana ikona okubalekile ngoba ekugcineni nayo uyathuka ukuthi
ngumuntu engimlandele kwi-social media na kuma-social network ngoba phela mengene lapha ko-TikTok so sekwi-social media ngithi uyasocialize ephinde enze lezi zinto zakhe ize-art kodwa-ke eyi into emthusayo ukuthi yini engengenza ngisuke la ngisuka khona ngize ngifike la ekhona sihambe simthungatha liyahanjela uthando ngifuna ukwazi la ukuthi njengoba eka-athi wena ukimuphi umkhakha nokuthi ke umkhakha okuwona nomkhakha akuwona yena angeke yena ukuthi kube nokuphilizisana ngikhuluma kanje ngoba senginethemba lokuthi my sister uzothi ya so that's why ngikhuluma ngazathi vele siqomene angayi ukuthi ngiyakhulumela yimi nje uhlele ethembeni ngoba igama lami kusinethemba angihleli phekwedwala ithemba lele ngihleli kulona so ngifuna nje ukucheck ukuthi umkhakha enikuyona umucabanga nizomisa kanjani ya ngokomkhakha vele mina ngikhona la kulezi ezokujabulisa umphakathi angisho njalo ngifuna ukubeka ngesiZulu manje leligama selisukela baleka ngikhona kwi-radio ngikhona kuma-online TV bayangithola abantu ngiphinde ke ngisebenze ekhaya ke ngisebenze lapha ngokwempepho ngoba ngumuntu wethongo ngumuntu wedlozi so angimchazelanga lokho uyimakuzwa manje bengeke ngifike lapho kodwa ke ngumuntu okhonze kakhulu ukuthi laphana eyocela mayizothatha indlela noma ezokwenza njani ngoba ngumuntu owangenwa imoya yezithunywa but if mina angikholela kuloko bengithi zokubuza vele ukuthi okay manje mawukuthi yena ukuthi sengishaya isikhala manje hayi kodwa kulungile yabona into engithokozisayo ukuthi lento ikhulumeke eli uma kuya ngokuthi akakholelwa kulokho yena hayi ukuthi into ngeke yenzeke ngoba egcineni kuyokwenzeka ukuthi mina kukhona naye akwenzayo noma akholela kona mina okunye kwakho ngiyakholela kona naye nje ngoba ethi akakholelwa kulokho kodwa mayekholelwa uthando mhlawumbe engimnika lona noma uthando enginalo mayeke wakholelwa yimina nje kuqala ekushiye lokho kwalapha na emsamo ngoba egcineni kona kungakwasekhaya mina lokho engikhulumayo okwami naye ingakho ngifuna umuntu ozongi-understanda esikhathini esiningi hayi ukuthi ngiyothi ngelinye ilanga hayi angibuyi ade ngiyobethela cha uma ngiyobethela ngizobuya uyayibona into enjani kodwa uma ngiphuma ngithi ngiyosebenza lo msebenzi lo wokuqeda isizungu lo ukujabulisa abantu uyayibona lento kuba mnandi ke lapha ngoba ngiyakwazi ukuthi ngimfonele ngithi uyazi indlela esedluleke kuyona sekungene into ethile noma ucingo oluthile noma imali ethile ethi angiqhubeke ngimcimbini othile kuba mnandi lapho ke kuthena ukuthi uya understanda lo mkhakha ngoba senza ezobuciko sobabili so sikwi department eyodwa yokuthi senza izinto ezahlukahlukene kodwa kungena ngaphansi kwecategory eyodwa yezobuciko namasiko okay ntokazi ngikubuya ngakuwena njengamanje uthe mawusangichazela wathi uthanda ijongo libe lide uthanda ijongo lizothe ngokwebala wathi uthanda umuntu onomoya omuhle umuntu oright nje so ngifuna ukuchecka la ukuthi ijongo lengikulethele lona liyamesha yini lokho kade umchazela ngake ekuqaleni ngiyakubona kokwebala ngiyakubona kobude but sengisho ukuthi ngokomoya wakhe umucabanga wena umuntu ongakwazi ukuthi mhlawumbe kube khona okwenzayo naye like mengizwe inkulumo zakhe it seems like yena umuntu osazi istory sakhe kodwa ngingazi ke phela umuntu malale ephenduka uyashintsha noma nini so yeah ubonakala ngazathi uyawathikala amabooks azikho inkinga elele ngaphandle usuzomphendula manje kuma-DM nakuma-comment ya sengizomphendula kuphuka lapho ungangenisele la uyangichaza ngoba uphethe nenduku yakho lasenze ngendlela yakudala ukuthi umdwebele ulayini umbuzo ukuthi uyangifaka noma uyangikhipha enhluphekweni uyazazi izinto kanjani sisi wami sikulethe ohlelweni elibizwa ukuthi I have a crush on you usesibikile ubhuti wakashembe la ukuthi unayo icrush kuwena so manje ke yonke into leli kuwena sesifuna ukubuza ukuthi wena ngokwakhe intombi yasheleka yini noma kuhamba kanjani ngishilekile ngishulayini dadewethu ngifuna ukuthi wazoyidlisa i-team kodwa kwaphela okothandwa ukwazi ukuthi singathi uyidlisile phela kusho ukuthi wenze kahle but bese ngumthi kuyathathela hayi thathela kude ubona yalayini ngathi yakubambezela hayi ngifuna ukungivume wena ngiyakugcoba hayi impela hayi
Siyabonga kulona ikhubalo njalo kuba amagama. Mhlawumbe ukusebenzisile nje nje usebenza kwesinto okungenzeki. Angazi-ke angazi ngicela ukuthi lapho ngabe ngisatholakala ukuphawula ukuthi kunesikhathi sokushicilelwa kwalesi siqephu esikusona ngoba ngiyasabi ukuthi uma ngiphawula ngizoyithola sengimosha izinto. Anginishiye-ke nithi ukugoqa into yenu ngizobe senginibona-ke usuwedwa. Okay. Angifuni kube ngazathi ngiphazamisa into yethandani ngoba nakho mina ngishimile wasewacima. Angifuni ukubukeka ngazathi nginibheka ngelihlo lomona. Angisuka ngikho kanjalo. Nkosazana Mhlophe. Yebo. Hayi cha, mothe ngishelekile ilokho engikuthandile ukuthi kukhona okuzwile enhlizweni. Ngeke ngisakhuluma kakhulu engikuthandayo mina ukuthi ngithe mangihlaba ikhwela kwi Select Africa TV basukuma baba ngenyawo bathi hayi cha ngabe yami ngoba siyakwazi ngeke sikwenzele phansi so besimthungatha nawe ubuthungatha kwafika endlebeni zakho angazi noma uke wasesha nezinkundla zokuxhumana ukuthi ngehle kahle lo muntu ongifunayo ngoba bengifihle ukuthi ngubani kukhona mhlawumbe bebekuhlebela ukuthi ngubani akekho Because nami le idinga bengayithatha serious. Oh bungayithatha serious hayi kezwakala kodwa ke engikuthanda kakhulu ukuthi mina nawe sisazolokhu sixhumana njalo ngoba sekukanje inhloso yami ukuthi ngilethe amakhamera ukuthi ubone ukuthi anginawo amanga ngoba ngibonile ukuthi mangiqhamuka nje ngasemfulweni wangakini ngithi hayi kwenzeka u1 no2 no3 hawu impela bengagcina sekuba nenkinga eziningi ngigcina sengakwazi ngisho ukuthola ithuba lokuthi ngikwazi ukukhuluma nawe ingakho bufonelwa abantu obaziyo obalandelile futhi nawe kuma social network ukuthi cha bayosebenza lo msebenzi ngibonge kahle kakhulu unkosazane mina okwami nawe kukhona sisazoxoxa siseceleni okuqondene nami nawe sesingekho nje kumabona kude ngoba phela okunye kuba imfihlo ngeke kube sobala Hayi okay ngiyabonga unkosazane ngicabanga ukuthi ngizoqoqisa newashing noma usawasha vele ngoba usawasha ngizokwazi nje ukuthi ngikunika isikhathi njengamanje ngithaka ukufuna ukuthi shelele ngixoxe nabo ngibonge nakubona ukuthi bakwazile ukuthi bengithathe bengibekela mase siyakushiya sikwazi ukuthi singene indlela nathi sibonga kakhulu nkosazana ngizizwa ngihappy okokuqala ngiyabona ukuthi ubathikilo kamabhokisi abenginawo ngaye nokuthi nokungakulindela ukuthi nje ephethe nduku amajongo nkosi yami kodwa ke hayi no usuku lamhlanje nje libe impumelelo chamekile ijonge the way ebekhuluma ngakhona namagama alo liyasazi story salo so nje ngivete ngathatheka nje isuka kwesinye isikhathi uthi uma uzokwenza into ekanje nawe usuke ungazi uzohlangana nomuntu okhuluma kanjani mhlawumbe kwesinye isikhathi uthi uyafika umuntu akaphenduli kodwa ngenxa ukuthi amasamanisi belokho egijima impela impisi igijima ziyohlokoloza ukuthi hayibo kunomuntu ohamba ekufuna hayi ngicabanga ukuthi konke kuhambe kahle kakhulu usuku lami libe mnandi ngokuthi ngimbone ebukhoma ngoba kubalekile mina ukuthi ngimbone ebukhoma noma ngabe kwenzakalani empilweni azi ukuthi kukhona umuntu osuke omthanda ngalendlela amthanda ngayo noma ngendlela engiyithule ngayo yena ke sengaba uyena kodwa amagama awashilo ekuthenini ukuthi hayi cha impela ushelekile hayi kwathandile la magama kukhona shutho okusenhlizweni yakhe ngikuthandile lokho yazi bese ngipractice nokuba yitotitari ngifuna ukuadopta impilo yalapha komlazi ngengigqoke iall star nami ngihambe ngithi kwehlisa ibhluk ayi ngabona ukuthi hayi lento izongishaya ngivele ngiqhamuke ngeyimina ngibakhombisa ukuthi hayi cha umfuka enhliziyo mashumshumi umfuka Sikopo Dilaya umzulu kalangaphuma Sikotha umzukulwane kaPhombela hayi usefike iqathatha intombi cha ithathekile ngikwazile ukuxoxa nayo Thank you kwaThank you Zulu yesabeka hey uthando luhle mani na uzibonele ke sifikile sayitholela ikhaphuli ayike sekuyisemaphethelweni igama lami kuSinengwa kaNene also known as Antama 2000 ngabonga kakhulu ukuthi ube nami kulolu hlelo usijoyine kulesi siqephu se I have a crush on you mangabe nayo khona umuntu othanda ukuthi kuhlanganise naye kwezothando kwezomsebenzi kwezobungani noma ke ilunga lomndeni mhlawumbe ningasazwani nalo ufuna ukuthi nibuyiselane nixolelane futhi ungasabi ukusibhalela kuyo le email address la ngaphansi usithinte futhi kuyo le nombolo usilandele inkundla zokuxhumana Select Africa TV yonke indawo njengamanje ke intombi yoNtusi nami ngisoyizamela yami inhlanhla kowami umlando nami
nje ngisawuhlanganisela kwami okuseceleni ngoba phela la akekho ufuna ukungibhalela ukuthi aze ngami athi une-crushing mina. Ungakhohlwa ukuthi ngiqokiswe i-Emma Creations, ungibona ngimuhle nginje ngihlobile, bakhona ey'nkundleni zokuxhumana, ngiyacela ukuthi uhambe uyobabheka. Sikhuluma ngokuhamba-ke, siyahamba manje, siye Durban.